Bhuti. Nali ikhadi lesimemo somshado kaTulji. Ngiyacela ukuthi ufike emshadweni. Umshado oqala lo emzini wami. Kuzongijabulisa ukubona khona. Cha. Angifune kulalela zaba la. uTulji ungumshana wakho bhuti. Kuzomela ukuthi umnikeze izibusiso zakho mayise emzini wakhe. Ngiwuba mina bengakhipha isibusiso. Uma benginamandla okukhipha isibusiso, ngabe sikhuluma ukuthi indodakazi yami ishadile. Ngaba sikho kulesi simo kule ndlu thina. Ngunomabhadi nje mina. Futhi ngunoshwa. Ingakho ngiyinqande kuthelelana abantu ngesinyama sami. Kodwa amalanga awafani nje mfowethu. Nawe zakhe insuku izoshintsha nje. Futhi ngunoshwa. La mathemba yizeleza. Akudunguza isohlane likudidayo ungazi nokuthi likuholela laphi nje. Kukhona konke ngiqhileka ihlathi ngoba impilo yakhe yinhle wena. Njengobhuti wakho ngijabule ngiyachitheka ukukubona nje wena impilo yakhe ihambela kahle. Uyabona ubuhle nobubi. Into ezimbili ehlukene lezo. Ukuba nayo yonke into oyidingayo empilweni akusho ukuthi ujabulile. Salani? Wesalu. Kwenze njani? Ngaba ujabulile neze? Oh futhi bhuti namhlanje kumele ngiyethembeleni ukuze ngiyokhangisa izibani. Nawe kumele ufike. Ngizojabula ukukubona. Cha Nhlobo. Ngincomela ukuyiqhuma endlini nje mina. Ngizizwa kuyona indawo engifanele kuba sebemnyameni mina. Bhuti awuphume kulobo bumnyama bakho nasotshwaleni bandla. Kuyangihlukumeza ukubona kulesi simo. Ubuke kuphela emehlweni ethu usuku nosuku angikwazi nokukusiza. Ngizizwa ngisehluleki nasempilweni yami. Mungenzela wena. Enzela mina ke bhuti. Uzokuyeka yini ukuphuza? Ngiqinisekile ulibonile ikhadi lesimemo somshado wami. Ngicela ukuthi ufike. Kwenze njani? Kungani ngibuka kanjalo? Surya kodwa na uyazi ukuthi ngeke ngize ngijabule nalo Satyajit. Wonke umuntu ufuna ukungenza umhlatshelo ngokungishadisa. Ungithemsile kodwa ukuthi uzowumisa lo mshado. Yazi mina ngiyibona nje ngishada noSatyajit. Mina uSiddharth yazi ngeke ngiphile ngaphandle kwakhe. Tulji ngiyayizwa into ayishoyo yazi. Kodwa nami ngidideke njengawe. Ngicela ukuthi ulethe uSiddharth la. Ungakwazi ukuthi umlethe namhlanje kusihlwe ezemcimbini. Yena ule mina ngila akazi lutho ngamalungiselelo omshado wami ukuthi aqhubeka ngala. Uma ngase kuthiwa uyamletha ongcono uzobona ukuthi kwenzakalani. Bese ke sithatha isinqumo ngokulandelayo. Angikwazi ukuthatha isinqumo engekho yena. Siqedile. Raju, usugale wonke umuntu. Mina ke ngizokala uba weSurya umthungu sengathatha isikali sa Raju wangithi. You are impossible, Surya. Ilethe la. Thatha. Idla. Idla ukudla kwamahhala. Futhi ujabule usuku lonke. Izinkomo zibhubhise sonke isivuno. Kuthiwani ukuba ubuvikela isilimo lapho? Abantu bagebe ngopopo. Kodwa uzange ukunake lokho. Kodwa cha.
Webaba, yazi wena usunginikeza ukhiye womcebo omkhulu ka. Ngimthanda kakhulu ubhabhaya. Kulungile baba. Ngizohamba khona ngizosiza. Hamba phela. We ngeke azayeke lapho. Akekho umuntu osondela kule ndawo. Angithi wena semasosheni. Hamba wena. Indoda nami ayilapho. Samncane kabi. Usamncane ngalowo ndlela. Usaphuza ubisi. Yini level ehlekisayo? Abantu basemakhaya bazomhleka lo. Uyabona eminyakeni yakhe. Ngangivame ukuhamba ngedwa ngiyokhulula amanzi. Kodwa yenelele la ekhaya. Hey. Letha lezo zinkwe eziyisicaba. Hey. Ungambheki nginike. Hey. Yini lokho? Yini? Ibhotela nje. Ngiyakubona lokho. Kodwa kungani umkhonzi? Awu kahle bo. Uzokhulisa kanjani umzimba njengoba ungafuna edle lutho nje? Angithi wena lo ufuna embuthweni wamasosha. Uma ngithatha ukubheka ukuba wadlanga wonke amaqanda akhe manje. Ngabe kade wangena embuthweni wamasosha. Satajid kwenzekeni? Manje uzobulawa utshwala? Awukazi uphuze kangaka empilweni yakho. Kwenze njani? Umshado wakho uyasondela. Manje yini uyiphathe kanje? Uzocabangani umndeni wakho makoti uma bekubona unje? Ngeke wenzeke lo mshado. Bayeke. Leyo nto yenza imehluko kumina. Bayeke bewumise. Anginamsebenzi. Kanti wena usangene yini ekhanda lakho? Umshado uyasondela nabantu sebemenyiwe. Amakhadi ezimemo. Walahle. Okwamanje anginaso isikhathi sokubekezela. Ungixolele. Satajid. Satajid, ngitshele kwenzekeni? Uyangibuza. Funda lesimemo. Uzobona kahle ukuthi kwenzakaleni. Ubani obhale leli gama? Ubani ozokubhala? uTulja noma lo mfana uSurya ngamabomo leli gama elibhalwe lana balifake khona ngamabomo. Manje kungani ungangikhombisanga leli khadi? Kukhona okunye, akusona nje isimemo kuphela, ngikukhombisa okunye. Buka la. Buka ukuthi baphezukwane laba noSurya. Buka bahamba bebambene izandla ehotela futhi. Abantu ababili bengayelana ehotela. Angidingi ukutshela ngithi wena. Ha? Mina mele ngishade lo yamuntu. Mele ngibuyise lo yamuntu emzini kaBaba. Ha? Uyambona ukuthi ujabule nalo yamfana uSurya. Ukafuna ukushada nami. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.